Umlandeli weGcokama Elisha umthandeni wamanqele uthi bona njengama-Red Nations khona ama-competition abangeke bangenelele la utholise khona ku-striker umthandeni. Abantu abangastrika ngawo la ma-competition la amancane wamacekeceke bafike bebhubhisa kwasani njengoba phela bekuleli zinga abakulona njengamanje. Lo mlisi ubesecela ukubalelwa ilist yabaculi abangahlula omacekeceke. Sebezothi ngikhulunyiswa utshwala kube ngisoba ngakaze ngiphuze ngisho idampe elilodwa leli le-corona. Yabona nje ngapha emdletsheni bafowethu kuma-Red Nation sasivele sidedela izinja zidla abantu. Kunemncintiswano nje singasenandaba nawo kunendawo esingeke sisaqashela kuzona sesidedela kuze izinja zidla abantu omacekeceke yabona. Ngisho ngathiwaphi bona nje iy'nkabi zami lezi ngayithemba. Mina ungabiza bonke abaculi basenkandla nenza umncintiswano lapho. Lingeze Igcokama sivele sithuma abafana sithi mshobo phe kwabo ukuzophela. Bona isithotho nesibuye naso. Ushidi bafana bakethe ngolokhu ngishidi. Kuyohlezi kunje. Kunjalo nje.